for David. Ukuyambona lo muntu. Ngiyabona. Ngeke usibe umuntu osewashona. Lalela. Ufuna uyobhekana naye. Usenza umsebenzi wakho. Ubulala abantu ekufanele ngabe siyabathwebula. Njengamanje, phuma la ehlathini. Uye kuyena uDavid. Ufike ubhekane naye. Kodwa ngaphambi kokubhekana noDavid, ufuna uqala ukubulala inqwaba yabantu ukuze ube nepower. Siyazwana? Yebo. Ngizokwenza ukuthi ngizokwenza imbokodo leseke. Bese ngibhekana noDavid. Thina singomantingane abafana basehlathini, abafana banamandla abafishane. Thomas, phuma njengamanje uphindele inanda ngisantini. Ngiyamthembisa baba. Angeke ngahlulwa uDavid. Ngiyabona. Oh, sorry baby. Ngicela garage ngasona bambezeleka. Oh, wengana bebe ngifondela. Bayacomplaina ukuthi nganayilandile. Oh, sorry phela. Uphi yena ubaba ngoba sengifike lapho uthuma. Ngimgcine ngale toilet. Baba, uzenze umsefike lahambisa izingane. Sawubona ndoda. Sure. Angisahleli ngiyabona uthuma. Sure. Ifake driver kahle. Mfuthi into engiyithisa ngathi nje niphathene kahle. Lokho ngaphandle kokwakho ukuthi wena uhamba ngemoto ubuwathi imoto yomsebenzi ubuyilisi yayo. Baby, asidlule lapho. Sorry inkosi. Ayo right yena uyangihlonipha futhi ngeke uzoshiye ngcane ngokunayo. Manje usho-ke njengoba ibhizi kangaka nje buye ngihambe komawudi Besta ohlange yawuyilanda yonke nje uMatikwe Mshazafe nasekuphakameni yonke nje indawo egcineni mayini umoya nawe ekuphini kwenyanga. Okwami nawe ukuthi siyathandana, ibhizinisi is my business. Ngiyakuzwa baby. Oh for sure. Ingane iningi efunda kuleya crash la. Ngiyacabanga ukuthi imali oyitholayo iningi. Wena bese umuthi-ke nje ngempala kahlanu ngoba phela ngiyabazi abantu ukuthi bayayithanda imali. Yakuyazi abantu besifazane abazwani nobukhona kodwa bayathanda ukusetshenziswa. Anazo yidedele imali. Bese ijeli is my business. Okay, it's fine. Ngazuleke lapho. Ngifuna i-discount cheese balls kanti? Wena uyahlupha njalo bafela kwami uthatha amasethinga wabuyisi ngeke ngize nginikeze. Yini nto? Abantu besifazane abebethanda kwazisa izinto zabo kancane imoto yami indlu yami umuzi wami imali yami abengithanda ukuyiqhaza ngezinto zini ngithanda ngithela ngako. Hayi nje ukuthi ngoba ngikuselela manje ngithi nawe yazi ntombi ngeyakho uyisebenzele kanzima phezulu impela yayo. Can you understand? Sishaya kuphi ekhomba ndoda? Njengoba sengisekeleke ngishela la oleni imbobo la nala. Angiza ngilinda ke ndoda sobe ngikona. Hayi bo hamba nje ungakakhokhi imali phambili indoda emvu. Sobe tenganani ke baba? 10 rand ba. Awahle futhi into incela ngapha so 10 rand. Oh kulungile ke letho 5 rand. Hayi shapu ke futhi. Seke. Sure.
Isikhathi sisendana manje ngoba ingane yami akulula nje singamanisi. Awu kahleni bona phela nisezimola sambini phela kwanele manje. Hawu. Kodwa yinzezele. Kodwa yinzezele bona. Emkilinganeni uyikileni nobabili phela. Alesinde yasenziwe kodwa sisebenzisa sobabili. Wayibhekisela nje usayithi manje khona. Ngibeka nje nalawa angasaduli mfethu. Bekukhahlela benyathela bedudula bekukhahlela bethibusela amathe ukuthula boni isikebe ukuthula boni aseqalile ama-hip hop sasemzansi kubanjisweni Komando hey njani bachisti phezulu udumizulu kindeka namabonja ubalo wathi ukomando lapha hayi mina simpiwe mfethu asekufika wena mfethu asengeza kusala nani ngalapha bangibhora lapha osukhuluma njalo simpiwe ngumsefika impintshi yakho abafethu angizili uzomkhatha ngaze kuthiwa ngixabanisa amawele libe nizwana kanje Komando bro wami awe simpiwe baba kunjani mfethu kuyakhona nje akufani mfethu siyabona manje asendlula yakho nampela manje sengathi ngiyasumqala Angingona mfethu engangathembi le ndawo iqale esiphiwe phela mangathembi phela le nto ayilimele ngayo yabenza yedwa iyakudlala bafethu kulunywa ikhanda lihamba lodwa ngiyamtshela mina ngiyazi ngene ikhole le nto le kodwa mfethu ikhanda lihamba lodwa mfethu hayi ukuthi angikhole mfethu uzwa kuyabonakala ukuthi wadonye kodwa hayi ukuthi ikhanda lihamba lodwa uqinisile mfethu ziningi izinto ezenzeka mfethu engakholakali njengale nto le ekhipha abantu inhliziyo sakhumbula noma le nto yaDavid Hawu zenzele phela ngisalethwe le story sokuthi abantu basaqhubeka bayafa. Wes mawukhuluma ngokufa kwabantu usakhuluma ngendaba ukuthi babulawa uDavid noma ukhuluma ngokuthi nje bayafa nje lokujwayelekile. Mfethu ngicabanga ukuthi kuseyikona lokho kaDavid ngoba entuzuma kuthiwa khona umfana obhorwe la ngedrill. Mfethu ubhobozwe la ngedrill. Ngokwami ukubona kusho ukuthi bokuwumuntu obesebenza ngaphandle ngedrill. Kuthe lo kade besebenza naye esebuyela ngaphandle idriller wayifica la. That's why ngicabanga ukuthi angeke ukuthi kube yiphutha lapho umuntu ovele wathatha idriller wayifaka la. Ngicabanga ukuthi kuseyisona isandla sika David. Kodwa sewahlasimula igazi.
Ya ngiyakuzwa ke mfethu. Osisike la uhamba nabo ke bahlangana phi ke nokudrilla kwamakhanda? Cha phela wena mfethu uZandile lo uyintombi elinye lamawele awumngani kaNuku. Ya manje ho Ya wena mfethu ngithe angizami nami ukuthi ngiqoqe bonke abantu abasondelele nomndeni wakaNuku ukwenza ukuthi sizozama ukuthi sikhulume nomndeni wakho ukuthi uzama ukuthi sixoxe le ndaba kaDavid. pho uZandile uhlangana phi ke nomndeni wakamufu David? Buka ke wona mazala. Phela ngithi uZandile njengoba eyintombi mfethu yalomngani kaNuku. Uzongisiza lokho wena mfethu ukuthi usisi lona akwazi ukusondeza naye indoda yakhe ukuthi ngikhulumele noNuku nomndeni wakhe. Sibambisane sonke nomndeni wakhona kaSibiya ukuthi sikwazi ukuthi sibuyise uDavid. Manje inkinga ukuthi umndeni wakaSibiya ungikhiphela ngaphandle kanti isangoma sasho ukuthi fanele kube yithi imina nomndeni wakaSibiya owenza lento ngokuhlangana. Lo sisipho yena uzolalela indaba. Hayi lutho mfethu. Lo sisi lo nomngani kaZandile uthe akamphelezele. Alright. So usuka babekela kodwa istory ukuthi wena waba nephutha eqaleni ukuthi uthanda nomfazi womuntu. Zenzele mfethu asidlulise lokho. Ngachaza nje mfethu ukuthi uyena umkaDavid owengilandela. Angizowenza njani? Hayi kodwa nawe ndoda waba wrong. Nami vele singivusela ukudina nje. Say. Ehlisa umoya mfethu Zenzele. Nawe uyazi kumele sibambisane ukuze kuphele le ndaba yokufa kwabantu. Uqinisile o asibambisaneni ukuze siqede ukufa kwabantu. Hayi zonke izinto lo sekampuaka koma zakuleka koma iqini idolo jahe imali eqolo lo sekampuaka koma zakuleka koma iqini idolo jahe imali eqolo lesi sekampuaka koma zasikuleka koma iqini idolo jahe imali eqolo icheni imali eqolo siyaba imali esini isimele kuzini noma sibambe ibhani noma njengoba kuzivalentine nje uzongithengela nini? Hayi bona ubonga lwenza ukunikeza bona umuntu abuze uzokuthengela. Hayi sithando sami ukuthi kuyimfihlo nawe kuloko uyakubona nawe ukuthi uyisurprise. idolo jahe imali eqolo lesi sekampuaka koma zasikuleka koma iqini idolo jahe imali eqolo Baba usukhuphile but still uza enjoy ukuba ushuka daddy isile endabeni izolo kuthiwa kushona indoda usomabhizinisi imbangela ayaziwa mina ngisola indoda Ngiyathanda ngiyohleza futhi ngikuthanda. Sawubona? Hello sangisabuku. Buya nina mona. Nokulungile bese sibuye emoli ngizokuvakashela. Bye. Okay, bye. Wathi usemoli kanibalo khuluma. Ubaba phela bemthenge emuva. Lo sekampuaka koma zakuleka koma iqini idolo jahe imali eqolo lo sekampuaka koma Angani noma ingane ekhona la endlini. Andile! Andile! Yazi sekhaya kuviza ihlazi. Ingane ihlazi yashaya.
Sangibona ibhodlela. Awuyafana wami kunjani? Nali orange engikuphathele lona. Abanikisela amashini. Uthenga nhlobo oningi ingane. Hayi akathengi isitoli. Got to all in check. None of us possess me at the end. Captain there, keep it clean to get. This ain't no sassy, but you can call it to understand. Umuphi umuzi phakathi kwale kuthula? Hayi lo mfethu. Awubadonsa futhi baphuma. Oh noma usicele lo mjito oqhamuka lapha. Sorry office. Oh yeah. Sure mfethu. Phela sacela ungibizele umbhobho nonula ngaphandle. Asho vele mfethu ngiyakhona la ngaphakathi. Angathi kuyinswela boya lokho. Ngiyakubona kodwa. Kuba lapho. Hayi lamajita phetsamba ngethunde kodwa. Indaba xa phethe awubazi. Bamba moto njani? Ngejumbe libombo mfethu. Oh ozenzeka. Nawa la majita. Machimbosi. Ula. Amanja. Ngirazi kamanje. Mucha. Hazi bese bengilindele ukuthi. Awu defethu nathi besithi sohutha kwasho ukuthi khona amajita angenayo la sasisicela wona ukuthi anibize. Phela mfethu nawe uyazi lapha kunamantombazana manje mangabe uhutha kuba sengathi mhlawumbe uzocheka la ubona usukujahwa nangezibhalo nangezakhila nawe uyabazi abantu ngoba abanizise izinkulu la abazwile mfana maye bezihuthi nje phuma bona kuqala bezobheka ukuthi zishaka manje ke besineke isidingo sokukhutha. Awuzenzela ukhulumisa umuntu owahusha le ndoda kodwa ake wazi ukuthi ikhathi zamanje bayashawa abantu ngempela indaba zeyintombi. Nifika nje ngisaqeda ukuxoxela umbhobho ngeenkinga zakhe. Ayekho umuntu engenazo inkinga emhlabeni. Yini yaliwe nindoda? Hayi ukuthi ngaliwe majita. Ukuthi nje cherry yami bafethu yazi ngisayiqonde kahle. Yabo. Ngiyeke ithi ngiyayifonela ingitshela ukuthi isemall. One day ngashaya ukhiye ngaye emall. Sothi angiyifici. Yabo. Kodwa baye njengendoda phela mfana ngibe yabo ngize kahle ngoba phela icherry yami ngiyayithanda yabo lo. Kodwa manje kahle bafethu ngisayiqonde. Mpopo. So mbambe siphuthile. Hawu futhi angazi ngombani. So wazi kuthi uyajola mhlawumbe. Abe ngiqama mama. Phoke. Yini inkinga yakho pho? Yini indaba lokhu umlandela. Yini ungakholwa lokho akutshela khona? Yababa. Ngithanda masilibanga. Oh.
wonke amafrusa la emhlabeni aphula nje kuthandana. Nyawo mfethu, ngiyawathanda namanje. Kodwa i-apple sengithanda kakhulu. Qala bengithanda i-orange, kodwa hey. Langiphelele imanga i-orange. Yini la kwenzani senzele i-orange? Akaze kuxoxele yini uzenzele imputane yakhe orange. Hayi akaze ngixoxele lutho nge-orange. Umtshele mazana. Ayisuka. Ngathi indaba longikhuluma indaba ye-orange. Ukuthi nje ukufanele kwazi ukuthi i-orange make walile. Mashile mfana. Njengoba ninge zenzele wafa njengoba thina sesifikile la kaBi. Ya mfethu ngiyavumelana nawe. Selokhu nifile la kaBi. Akekho umuntu osike wafa nge-orange. Kodwa into engiwalishayo mfethu ukuthi sengingamphupha yena uThomas efuna ukwenza zona lezi zinto zakhe. Njoba nasiqaleni ngangikade ngimphuphile efike kumina nge-orange kanti abantu bazophupha befike kuphela ngendaba ye-orange. So manje angazi ukuthi kuzokwenzakala ngoba manje ngibona usebuya futhi njoba ngimphuphile ubuya ngezinye futhi indlela. Yabona lapha. Hayibo, ungangithusi njoba ngiyithandela kangaka nje mina i-orange juice. Shesha mimi ungazibelethi esikoleni. Sengibhadela malami sengachitha amanzi. Malume, khona sengamsebenzini yakho. Isangoma. Yebo malume. Emakhosini. Yamazi malume. Ngangena ngaphakathi. Amakhosi athi angibuze ukuthi ngabe samukelekile na. Khuluma ngoba malume. Ngenani indlondlo enkulu. Makhosi ngiyeza manje necansi. Ngaba amakhosi asiphatheleni namhlanje? Yeah! Ngiyakhuleka mina bawakhanyile bongwane kwakalanga kasangweni ngithi ngiyakhuleka mina bakomkhize okhabazela kogcwabe kayihlanda kanye nani nabakomahlasikobho obungane omlombomvu noma ungasethi imanga he ngithi kanye nani nabakonxuma lokozide komkhatshwa he ngithi ngiphumile njengalokho benishilo ngahamba ngicela ukwazi ukuthi ngabe nisakhona na ngiyabonga-ke madoda amadala uma ukuthi nisakhona Musulokhu uqalayo. Makhosi amakhulu. Hey! Ndodana, uyabona ukuthi izinto azikalungi, kunokuthi izinungu ziyaqhubeka zonakala ziyaphambili. Makhosi. Hey, Makhosi, angithule ngoba ngithule. Bengisathi nami ngisezovela kona kwasho ukuthi ngisemanqelaqela. Uma nqanqelana abantu befa. Eish, Makhosi, ngiyabona nami ukuthi abantu bayafa. Okunye futhi nekhambi wangitshela. Kodwa manje Makhosi nginenkinga ngabantu baka David. Abafuni ukusebenzisana nabo. Bayanqaba. Alimantu nalalezo sabantu bafa kanjani? Iye mameni, asiqale sizwe amakhosi ukuthi akusini.
Kodwa ngizoya imsebenza lo mfana abantu ekuthanda ngakho. Naye ozama indlela okuyiphilisa. Ayayikho nje right nabuhlungu. Yoy! Hasa makhosi ndodana ngikutshela ukuthi le ngane kumele yazi ukuthi abazali bayo bahamba kanjani. Makhosi, ingane le isencane futhi angeke ngikwazi ukuyitshela ukuthi abazali bayo bahamba kanjani emhlabeni. Awumali madingana nazo lokufaka abazali bami. Qhubeka makhosi ngilalela. Lokho nokuxoxa seninodwa. Engikuzele la ngizokutshela ukuthi uDavid akasahambi yedwa. Sekukhona nomunye okuthiwa uThomas. NoThomas nayabulala. Yebo, uyabulala. Kodwa engithandayo okuhle ngaye akazwani noDavid. Pho kuzokwenzakalani makhosi? Kuzofa yedwa noma babulalana. Azi ngivumelana nawe nampume i-wrong nje lento ebhekisa indaba zomntwana bethanda. Uthanda abantu abawu-2 kushuthi iyona into e-wrong leyo. Cha nje ku-wrong uthanda abantu abawu-2 kuthiwa ku-wrong nje. Bafethu miyekeni uTaylor. Methanda abantu abawu-2 indaba yakhe leyo thina singene lapho. Ku-wrong nje ngoba uzomisa ngakusibithi soba futhi enezifo eziningi nje manje ku-wrong shame. Konje ubala omunye umfana athandana ngaphandle wabongani umbhobho. Umbhobho nje nobongani abafana abawu-2 kuphela amathimo-ke mina. Hawu kanti wena bangakho abakho. Heyi awungiyeke. Anengilinda nancane khona uthisha ngisamfuna la esikoleni. Hey, angazi. Yazi ngilala kahle ngizizwa ngifike lokuthungwa. Engathi usuzongibona manje ngisingohlala umuntu alele mina manje. Ukhona nje u-anti. Hawu, kanti wena mntakama ungabusanokha ngena. Hawu ngithanda mntakama. Asikhona. Hey, usazi impilo noma isimo sinje. Mntakama isimo siyajwayeleka njengoba sekwadlula uNdodana. Oh mntakama, selokwasho nododana lekhaya sekuhlala kunesizungu. Phela ngafo lwembisi. Okwenzekile sekufana nokudala umdala ubazi ukuthi wenzani. Uqinisele mngani wami. uNkulunkulu akajeziswa. Hayi mina ngoba ngimdala ngimngaka nje anti angaze ngize umuntu obulawa ngihluke nje adatshule phakathi nendawo.
Oh, nakho-ke mfana sekwenzekile. Uma kama besifunda ba ukazini. Hayi ubese ingane lo mntwana ngokuba ngithi ubefunda la ko grade 4 kanje. Usulela yini ngempela mina ngizokushiya mawulela la emotweni. Sorry ukuniphazamisa uxolo kancane. Bona, hawu manje were. Sawubona nawe. Oh, ukuthi manje baba kade ngimile lana ngabona ukuthi akho umuntu. Kodwa bengingabuza bese ngaxoxela ngaphakathi. Ufuna? Hawu bengisacela baba, sithi ukuxoxela nje ngaphakathi. Kukabani umusi? Kwami. Baba besacela wehlisa umoya umuzi ukuthi uthini. Ngehlisa umoya. Ungenzeni wena usuhambisana naye? Baba hayi ukuthi ngihambisana naye. Kuyadingeka ukuthi umuntu omnike ithuba uze ukuthi uze ngani. Ithuba. Ngani ngomfana na ithuba. Please baba ngiyacela manje. Please. Baba. Baba bayapha abantu la endaweni. Uma thina singumndeni wakasibiya sinalo usizo kumele sisize. Eyami ngidana yafa. Akekho wangisiza. Manje uzofuna mama ngisize? Umanifesto cela uhambe ngizosala ngikhulume neThaya. Uzokhuluma nami. Umanifesto awuhambe ngizobe ngikubona. Lalela la wena. Ndoda. Akekho noyedwa ozongisiza uma ngeze umsebenzi lekhaya. Kodwa ngibhizi ngithi ngehlise umoya. Oh baba, usizo lwemali nami bengingaliphonsa uma kukhona isidingo. Awumen. Uyihla ngoba basaphila. Hayi baba basekhe emhlabeni. Very good. Ake uziqale ngokwenzela bona abazali bakhe imisebenzi. Hayi liyala kasibiya. Hawu baba, hawu baba. Thula wena. Wena khona osicana abafazi bandi kwakunje nje imisebenzi yakho. Hey, ulala ungani?
Mina mawele funa unihleze namba ndawonye. Hayibo ngijolo umbona nihleze ngihamba ndawonye. Hayi phela umuntu ufuna kuyahamba yedwa. Hayibo asibani ngaleyo ndlela nje. Kukhulu kodwa nje singakwazi. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi khona umuntu uqolofile Panda panda sami, oh sweetie honey pie you want me. Those panda. Ayinongakholakali nje into ngitshela yona. Abantu befe bangaka emhlabeni futhi uzogcina ngekho umuntu phela. Izwa lento engikutshela yona. Thola umuntu ekuthiwa David, ungathandana nabantu abawu-2 uyahamba nje emhlabeni. Uthona lo muntu ekuthiwa uDavid, uma uthandana nabantu abawu-2 khipha inhliziyo. Uma ekuthiwa uthandana nabawu-3 noma abawu-4 ke wenze njani? Ngiyakubona ukuthi nangangikholwa. Qhubekanile ukubhangqana nabantu. Uzomthola uDavid. Okay, mfisi, ngikuhamba manje, zibe kubona, kufanele ntambama naso. Yazi osengalela ukushintsha nomluko. Awusa-right nje, awagugile lo mluko. Hayi mina ngisawuthanda. Ubongani uzobheka ukuthi akekho yini utheyila kubo o akekho ugcina sesombhobho vele simtshele o hayi o mushikhala sizani ngokudlala umfana abantu simtshele o hayi kahle Sorry my face. Sorry. Sorry my face. Sicela uyedwa. Othi ngekuyena hayi o uzohamba mina Kunjani phela? Angiyajabula ukwazi sisi. Azombona sosola le kuthi hey ngimbonile kodwa ayi angifuni ukuqhatha. Uqhatha? Uqhatha kanjani phela? Yebo siyamfuna imali ungani? Cha bese uyangididana mina. Ukhona la kubona noma akekho? Hayi akekho umfethu kodwa ungayishiya inamba yakho ngizokufonela mase khona. Mfethu ngeke ngikwazi ukunikeza inamba yami ngoba uzothi mase bona bona bakhona ukungazwani phakathi kwethu. Mfethu ngiyabona le ndaba okhuluma ngayo kodwa ngibe ngithi ngithandana nawe ungangithembi. Kodwa ngithemba sirathi. Kodwa manje into engayithanda ukuthi mangifika kimi ngifike ngathuka. Kakhulukazi ukuthi uzoba nengane yami.
ngeke ngisenza lutho mina manje nangimdala kabi mangingaka njengoba sengizoba nengane yakho nje uma sihlale sikhulise ingane yethu sobabili ngothando lwethu. Boss, sicela konke lokho sizokhuluma manje kube nokuhlakana nempumelelo enye. Angathi ngikanjani. Ake uyichaze ke zenzele sike sizwe kahle le ndaba sesisonke. Awuqale wena Vumani futhi ngale ka David. Zeki sawubaqale wena ngale ka Thomas. Bafethu ngenzeka yini ukuthi abantu abaziwayo la babulala abantu? Bafethu abanjengoba befa kangaka la endaweni babulawa uDavid noThomas. Into enkinga kakhulu uThomas lo wayumngani wami. Ayike uDavid ke uzoyichazela uVumani yemazana la. Bafethu angeke ngisanaba kakhulu ngokuthi mina noDavid sazana kanjani. Kodwa ke engakusho mina engikutshelwe isangoma ukuthi uDavid ubulala kakhulu labantu abasothandweni. Kodwa uqinisa kakhulu kulabo ababhanqe abantu ngababili ngabathathu. Bafethu ngaba lulucingo luvibrate. Awunganaki mfethu lami. Ngilizibe ngamabomu. Iserious kabi lento sixoxa. Siqedile bakhona. Ukuthi mfethu kusenje abantu kunjani. Ngiyabonga mina nazonke. Uzama ukuthi uma ungajoli noma ungekho othandweni ngeke ube senkingeni kaDavid. Yebo sisi kunjengobusho nje. Uma ungekho othandweni awunayo nencane inkinga noDavid. Kodwa bonke laba ababhanqa banye isangoma singiqinisekisile ukuthi angeke baze badabule. Noma beba uthunje. Yebo, noma beba u2 awudabuli. Ingane yami yayisencane nje ayingakajoli kodwa yafa. Hawu, ingane yakhe ilengezwa kuthiwa yahlahlelwa ngembazo. Yona. Hayi. Mangizwa kahle kwathiwa uThomas ke lo. Awuchaze wensizwa. uThomas phela kusudila nomuntu odle orange. Moka wadle orange nje ayimashila. Uma ukuthi ngempela wabulawa yena uThomas emhlahlela ngembazo. Shosho walidle orange. Futhi ngezwe ukuthi ingane yakhe yalidle orange. Ibhlungu ke lento ngoba ngezwe sengazi ukuthi ingane yakho ibisencane kakhulu. Bafowethu, ngeke sasiza ngalutho ukuthi bani wenzani. Ngeke sasiza ngalutho lokho. Into engiyifunayo njengamanje lokwahlila sihlala ukuthi sithole ikhaya. Umani mfethu, njengoba isangoma ke sisho ukuthi njengoba kwenzeka kanje ngoba kwenzeka konke kwenzeka ngayo. Sithini ke sona lekhaya? Ngoba phela mfethu into ibalekile manje fanele sithole ikhaya mfethu. Washaya zenzele. Vumani ngempela ene into esidingeka manje yikhaya. Sithini isangoma ngekhaya? Bafowethu, isangoma kade sakhipha ikhambi ngoDavid. Isangoma sathi kufanele uDavid abuyiswe ngesihlahla samlahlankulu ukwenzela ukuthi abuyiswe ngababubo ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi abuyele emhlabeni. Isihlahla sani? Esimlahlankulu. Oh, umlahlankosi hale bhedada usho ekuqaleni. Ngoba ikhambi seliyaziwa. Yini pho kungenziwa? Bafethu ngoba ikhambi selikhishiwe yini pho lingenziwe? Ngempela yini lingenzeki? Bafethu, ngake ngazama ngahluleka. Kodwa ke manje into enginika ithemba ukuthi isangoma singitshelile ukuthi uThomas noDavid abezwana. Sishilo ukuthi ekugcineni kukhona ozofa phakathi kwabo noma babulalane bebodwa. Mfethu uyazizwa ukuthi uthini? Angithi nini nasitshela ukuthi bafa?
Hey, Ndu. Khona nje ndoda. Zenzo tukhona nje. Hayi khona phezini kubaliwe ngala. Abamoya kuthulekile bengithatha ukho mfethu. Hayi khona phezini ngaya. Ibese neqala lami khona ngishiya ngalapho ngilethela lona. Ona ibese dayikhanda la. Hey nani noma ngamakhanda hey. It's more sure my car no machine no matter. I think I'm not looking. And then the dance will make you kind. I'm the old child can rally. He's a good child, I'm a little lad to tell him. I'm a friend of ours. Sorry, but we are going to be recording. Singiphiwe nashiya umnganweni yedwa emotweni. Mfana wami woza nawe. Akhuleka wemami ngisayifundela iphepha. Hayi ungasho ukuthi sikuhlalisa wedwa la ekhaya kulungile.
Kunjani-ke bafo? Ngicade yakugcina. Ngiyancengela nganyaki sizona nje lezi zinkinga. Hayi, awushaye kancane. Isila. Bafo. Asike sithembe phela ukuthi lento soyiqoqa namhlanje izophumelela ngoba phela naliya ndoda liqinile boyikhanda. Asithembe ukuthi lesi lizosebenza ngoba sengisebenzisana nendodana yakhe. Sesihambile isikhathi. Yazi uzenzele bebethe bazofika ngo-11. Angazi manje ukuthi babanjwe yini. Ajaan mafethu. Boke boke. Ajina basikhulisa. Awukho angimazi futhi ke ngimbone khona around angiwazi besakhe. Oh, nawa la madoda. Besekade simlindile bese mbambezelo yini. Sithi ingane ezincane nje, ikalena. Ninjani mama? Siyaphila ndodana, ninjani nini? Hayi sikhona nathi ma. Ma, sengicishe ngalibala. Isekhaya ke la. Kube sokuba umfowethu omdala la uthulana. Ngiyajabula ke ndodana kwami. Hayi nama ngiyajabula ukwazi. Bantaba, eleningitsheleni kuneni njengoba ningisele emzini ngawazi. Hayi ma, akubi kangako. Ungumani uhlanganisele meeting. Woza naso-ke mntana. Bafethu, bengisacela mhlawumbe oyedwa izwayo athi ukumdlalela uma. Wazi lutho ma. Bengibona ukuthi bengangcono ukuthi uchaze wena kumanje ndaba njengomnikazi wayo. Ma, benge ngingafika lapha ekhaya ngithi ngisazoneka lona lolu daba. Kwasho ukuthi ke ngafika ubaba ukuthi hayi cha usangichitha impela ma. Phumela mntanami ngenzeni? Uma ntatho uhlala endabeni musuwenza ukuthi umaye lokho ekubuze. Okay ma. Ngicela nangu indodana yakho ukuthi sicele ukufike la ekhaya. Ukwenza ukuthi sizokwazi ukuthi sike sixoxe nawe masicele wena ukuthi usisize mhlawumbe usikhulumele nobaba. Ngineshow ukuthi mhlawumbe kungenzeka kube khona
la ithinteka khona ubaba mawukuthi uncengo wena. Manje ukujobekela endabeni kaVumani. Isangoma siyagcizelela manje ukuthi uma umndeni wakwaSibiya ungasebenzisani noVumani exazuleni lento lena ukufa kwabantu la endaweni kukhona umehluko ongenzeka. So sicela uhlisa umona ma uzwe ukuthi indaba imayilana nayo. Ma nami ngisike lijikayo besicela ukuthi usikhulumele nobaba mhlawumbe ngezwe kangcono nekhuluma naye. Kodwa wengane zami ngiyazi ukuthi likhulu kangakanani lento elithangenze baba. Ma siyazi ubenda lenzima kanjani kodwa nje ngiyathemba ukuthi wena ungehlisa ubaba umoya. Bathula ndodana ithini lakho? Hayi nami manje ngiyavumelana bafowethu sesenzela nje ukuthi kuphele ukufa kwabantu. Hey mntanami wasihlukumeza kodwa sengikhalela lemphefumulo nje engenacala singazi ukuthi ubaba wakho uzothini. Kodwa mina ngiyathemba ma ukuthi mayikhulule nawe uzokuzwa ngoba mina nje akezwa mshini. Hey ngiyabonga ngalento esihlanye namhlanje engathi izoba nesisombululo. Naso sithemba wena. Siyabonga ukuthi usilalele ufike nathi uzokhuluma nathi sibancane. Ngani zami ngiyabonga. iBhayibheli liyasho ukuthi akuhlolishe omncane nomdala. Ma ngiyabonga baba. Ngiyaxolisa ngakho konke nganifaka kukona njengomndeni wakwaSibiya. Ngiyabonga mntanami mawuxolisa ngokusuka enhlizweni. Ngiyaxolela mntanami. No, I don't think Daddy loves me. I don't think Daddy needs me. I don't think he thinks about me. It's okay. No. Ubandloy. Hayi mina uZandile. Akakho umngani wakho. Nakhetha yokuphapha. Ngena. Sanibona njani? Baletha yikho umngani wami. Hayi lo mafuna sowukhehla. Uyaphapha nje ungamnandi. Wena khehla? Sorry Baba, no vamos a decir. Hayi mntana ngiyabonga Fungirayi. Yebo. Amele ekhaya. Mangenise ba? Hayi bakake.
Angahlala phasi baba. Manga unasiso khehlo shini. Ngakubamba khehlo wena ushilo. Angifemile. Awuke nishonike uphunga nami? Hayi akekho usedrobheni mhlawumbe usezobuya manje. Kodwa vibaluleke into engifuna ukukhuluma naye. Umlindi ngani? Ngizomlinda ngoba kusho wena. Uzala khehlo dlela madonsana. Angifuni. Yini wenzeni manje ukhehla? Hamba wona khehlo yodlala ngifuna ukubona namandla. Angikuhlula ununjwana ngamandla, angikuhlula ube umfana. Andengihloni namandla. Aw, sahlafika bafundisi. Ngabe fonini. Hayi Soto. Akonakele lokho kutheni. Ukuthi nje inkosi ithe nathi ake sisize ngapha ukuze sikwazi ukululekana ngento ezithe zabamqoka. Hayi siyabonga ke baba umfundisi. Bese sithukile ngoba phela icala lethu bendleleni. Hayi Soto ke ngizocela nje before siqhubeke sike semthandazweni. Ake siphakameni bafowethu sikhuleke. uNkulunkulu ongcwele yiba nathi manje kulenkulumo esizoyikhuluma manje uhlise moya wakho engcwele phezulu kwethu ngegama lenkosi uJesu Kristu kuzobe phakade amen. Amen. Adisikuthweni ke bafundisi. Hayi Soto. Beke ukwafika umama lapha ekhaya. So ethe asimkhulumele nawe ngodaba la ekhaya. Ngodaba la ekhaya olwenze njani? Kuzoqala mina Soto. Naye kodwa ubaba uzongifakazela. Oza nazo ke ndawonye. Hayi Soto be la size ngalolu daba lalomfana lo obehleze ezocela uxolo la ekhaya. Hayi mfundisi. Ungabe ufike isigaba kuba esabulayisa indodana yami. Hayi Soto, ehlisa umoya kuzuza ukuthi sizothini. Kahle kahle umphi omuntu angwehlisa. Soto abantu bayafa la endaweni. And basafa basaqhubeka nokufa. Akupheleli ukufa kwabantu. Isangoma la Sotobe siyachaza ukuthi kumele usebenzisane nalomfana ukuze kuphele ukufa kwabantu. Kodwa befundisi niyazi ngisho ukuthi inzima la yamani. Hayi Sotobe inzima yona lento kodwa besibhekelele imphefumulo yabantu ephumayo. Hayi mina babengisi asibalalela abafundisi. Hayi ndodana kunzima kodwa ke ngani ngoba nawufa abantu kumele ukuthi bangixole. Amen. Makabongo ngaphezulu. Hayi mfundisi angisho ngixolile. Hayi xola Sotobe. Xola impela Sotobe sebephelile abantu. Hayi madoda ngiyanizwa. Ngizoxola. Ngani ngoba abantu baphelile ngizosebenzisana nalelo nto. Hayi kuleka sekuphumelelile ndawonye wena mazela lo mfana. Cha Sotobe lo mfana ngiyamazi ngoba ufundisa ngaphambilini kwezemvelo. Oh lo mfana ufundisa ngezemvelo. Ya Sotobe wawungifundisa yikhona ngithema ngabe kukhaleka kwasekuzwakala. Baba Sotobe siyabonga ngokuhlonipha emzini wakho bagcina uxolile.
Khehla. Phela ufanele akazalale okusile. Akasabuyike manje nonunu. Mfethu lana ngalomfeko nalemoto. Umphaza umsuqatile wakho. Sanibonani bafo. Yebo. Ninjani? Asiyathola. Madoda, ngingaxhumana nobani oqondene nala ekhaya? Akulabe nakho. Awu, wena sikhulu sami mnikazi walomuzi. Ya. Awu, siyaphuthuma yini sikhulu sami? Njengokusho nje baba senkundleni. Baba, imina lo ke wafona ekuqaleni efukhuluma ngaso isihlahla somlahlankosi. Angazi noma usangikhumbula yena. Yila isihlahla somlahlankosi. Lezi zinto zamadlozi. Hayi baba ngakhumbula. Hayi bese ukuthi bengithume kubaba ukuthi ngipheleze kumFacebook sizokwazi ukuthi sokale David la ngihleke somlahlankosi bashonela la ekhaya. Lo baba, le ndoda ngikhulumile naye ukuthi la ekhaya asiwakhonza amadlozi sisindisiwe thina. Okwesibili lo David ukhuluma ngakho la ekhaya. Hayi bese ukuthi sithi uDavid ukhona la. Ukuthi manje zana sizama ukugcina isiko njengomuntu owashonela la ekhaya. Fanele simlande ngihlahla. Awushayi. Ayivumi. Ngiyashaya ayivumi. Noma kukhona amaphakathi.
ubaba usibeyantshela ukuthi umusathengiswa ngisho ya sisakahle izinto zakasibiya ayisekho la khona sika wasesenza sekusebenza izinto zangakhuzwa la ekhaya abafethu ngathi sithi ngene indaba nzima bafethu bengicela ladi bese cela ngene endlini ngalokho mbo makhelane endaba lethokele khona wendoda uqala nje nga wena wesiqashi la ekhaya awuzomtshela ukuthi angene endlini noma ngiphumele eminyango la kwami okunye kumele ukwenze njengamanje wena ufanele ungene endlini manje ngoba sisabhizi siyaxoxa baba angeke kuze kusithathe isikhathi eside ungena nje sifike silande lo muntu owashonela lana sibe sesiyahamba abese isikhathi esincane abantu bayafa ngale nto size ngayo ayike madoda ngisaphuthume enkonzweni-ke mina kanti futhi okunye okulandelayo ukuthi akekho umuntu angene nako wami umuzi azokhuluma indaba zamadlozi ngisakhona ngisaphila kuyoze kube phakade ungangenanga muntu okhuluma indaba zamadlozi la nihambe kahle-ke madoda Asike le moto ngibona kusasa semphumulo semaphathi West End. Okay, sharp face. Ngathi uvida kimi ngabe sitha uSmall ahlele kimi. Ithi number yakhe. Ngiyasaphatha naye lapho basithe. Sanibonani babukeli lo phambi kwenu uvukani Ndebele lokuhlala ngihlala eNanda Newton B okuyisethekwini kwaZulu Natal amakhaya ami isePortcheston eMzumbe kaQwaba eSouth Coast sekhona futhi nakhona kwaZulu Natal so uvukane lo phambi kwenu eyilo nenzele le film kade niyibuka ethi Thomas is Back 3 Thomas versus David yena nibhalele wanishuthela yona wanidirectela ngani edithela nganifakela no music so bakwethu ngizothanda nje ukubonga kakhulu isupport eningiphe yona kulamafilimu wonke sengwenzile adlule njengakakhulukazi Thomas is Back 1 no Thomas is Back 2 so ngizocela futhi niphinde ningiphe isupport kule film le kade niyibuka ethi Thomas is Back 3 so ngizothanda kakhulu bafethu ukubonga kubo bonke abafaka isandla ngokuthi
bathenga amafilimu ethu ama-original not laba abathenga imidampo ngoba imidampo iyona esilimazayo. Sizocela ukuthi imidampo ningayithengi kulabafana abadayisa emgaqweni bathola iSouth Africa yonke bazuba bathola nje emgaqweni nasemarenki. Ningathengi labo bantu ngoba bayasilimaza. Sithanda ukubonga kakhulu siphakamisa kakhulu kulaba abathenga ama-original. So ke bakwethu ningadideki nibone labantu beprinte ama-movie njengama-original uma isemgaqweni nje nasemarenki azikahle kamhlophe ukuthi i-fake leyo ngoba nawo baprinte njengama-original. So ke i-fake ke ayikazi idayiswe erenki ayikazi idayiswe emgaqweni. So ke bakwethu ngizothanda futhi nokuxolisa kakhulu ukuthi nginilibazisile nganithembisa ukuthi le film ethi Thomas versus David le kade niyibuka iThomas 3 izophuma ngo-2008 ngenxa yezathu ezithile ngiyiqedile ngokona ngalo nyaka bengunithembise wona kodwa ngezathu ezithile ngangakwazi ukuthi ngiyikhiphe njengoba sengiyikhipha kulo nyaka. So bakwethu ngizocela ningixolela kakhulu kulokho kumanje ngimthembisa ifilimu engisayibhala ethi Thomas is back 4 lapho eyobe ithi isubtitle yakhona ethi Thomas plus David. So nayo isendleleni imnandi lapho uThomas eyobe sebenzisana noDavid. Lapho ke siyobe sibona ubuchwepheshe bangempela ke lapho sibona ukuthi uma ngabe bemhlanganyela umuntu bona bebathu bamenzani imnandi iyasabisa. Ngiyazi ngiyaenjoya ukusaba iyasabisa kakhulu nayo kodwa ngiyaphinde ngiyanicela ningayabukisi lamafilimu ingane ngoba ngiphatha kabi mase kuthiwa ingane iyaquleka ingane ayilali akungiphatha abhlungu. Ngicela ibuka abantu okusukela kuminyaka evumelekile ebhalwe ngaphandle kwefilimu. Lokho ke ngizokubonga kakhulu. Ngizocela futhi support ningaye kusupporta khona sizophinde futhi sinenzele okunye okumnandi. Ningathengi ekuma ama-fake please ngiyacela. Ngiyabonga. I'm out. Sawubona mfowethu. Kunjani baba? Ngikhona ngizocela ungazise igama nesibongo phakamise lizwi nje baba ubese uyasho ukuthi uhlala bese siyaqhubeka. Ukhulekani wakalinda mina mfethu kuba ngidume igama likaBhunu ngihlala ka-N kwamasho mfethu. Okay. Buti njengoba singaqala ukubona le film kade iphele ethi Thomas is back 3 usike sakubona na ukuthi part 2 kaThomas. Kule film kade uyidlalile ipart 2 kaThomas uma uhamba emamoli emphakathini bakuthatha kanjani abantu? Hey mfethu bajika nabo abantu angiyazi lento so mfethu ngiyathanda ukucacisa ukuthi ukusaba nje bengasaba abantu sisemidlalweni mfethu la siyadlala mfethu. So abantu bengaphatheka kabi ngathi mhlawumbe babona uispoki noma isilwane noma umuntu owenza imlingo kanjani yabona mfethu. So ngiyathanda nje ukuthi abantu bengithathe njengomuntu ofana nabo yabo lonto njengabantu ke sinegazi elifana uma usika la kimi phuma igazi elibomvu leli lizokuphuma kuwena mfethu. Sure. Okay. Yeah. So ungathini ukulokhuzana mhlawumbe kwabanye abantu mhlawumbe abama albino mebebuka udlala le part ungathini ukubatshela ukuthi hayi ngoba sihlukunyezwe madlala le part kuumdlala akuyona futhi into eyenzeka ngempela ungathini nje ugqugquzela nama albino ngoba mhlawumbe abanye baphatheka kabi ukuthi kudlalwa ngathi nani ungathini lapho? Mfethu ngiyathanda nje ukuthi ngixolise kakhulu uxolise mina lo mfethu kubona kakhulu nje mfethu ukuthi ngoba kuyimina kodwa ngoba ngithanda ukuthi basheshe be-understand ukuthi umdlalo mfethu lokho sikwenzayo mfethu hayi ngoba begxekwa kwenza mina ngingomunye wabo mfethu ngifana nabo yabona. So njengoba kwenza mina ngiyathanda ukuthi bazi ukuthi umdlalo hayi ngoba kufanele izwe libabheke kabi. So ke kwabayeka abantu ke siphila nabo sengayinkolelo yomuntu ke vele ngoba evele naye engqondweni umdlalo lo wethu nje ungasukelwa mfethu umdlalo esudlalayo nathi sizama ukuyiphilisa ngawo yabona. So angithandi engathithi sifundisa abantu into kukhuluma mina mfethu. So ngithanda ukuthi nje kube clear nje enhlizweni zabo ukuthi singabantu la siyadlala. Okay. So ungathini ungasithembisa kanjani usazoqhubeka uzidlalele amafilimu noma uthini? Ngizazoqhubeka ngidlale mfethu. Kakhulukazi nje la kule part yami nginento encane engithanda ukuyichaza mfethu yabona. Kubo bonke abantu abakuyi albinism condition mfethu ngiyathanda ukuthi mfethu
abantu bakukhiphe emqondweni wabo konke lokho abakubonayo, especially mhlambe abanye ekuzobuye kugcwaliswa umdlalo uthe ngempela labantu abafi kwasha kwacima siyafa mfethu, uma ngigula ngiyafa, uma ngigwaza ngiyafa, ngingcwatshwe mfethu, yabona. So konke lokuthi abafi bayolwandle konke lokho kuyinkoleloze ezazenziwa omkhulu emandulo, ngoba phela babethu thina siyiphiwe, yabona. So uma kuhamba umuntu njengami ekhaya kwakufihlwa ngoba mhlawumbe kuzofika abathakathi begange la etshalwe khona, yabona, kuqanjwa amanga kuthiwa hayi uhambe kanti ufihliwe ungcwatshiwe nje kahle kwenye indawo. So konke lokho kuyinkoleloze sokuchaza kahle ngelinye ilanga sesinesikhathi ke ngiyafisa abantu bexhumane nanawe uvukani ukuze bethole incazelo kahle ukuthi zonke lezi zinto lezi anezinye engekho la emidlalweni wethu abayikhulumayo azikho, ziyinkolelo. Singabantu bafowethu, siyaphila, sizelwe nathi oma basizala nje inyanga ezo9 basibeka la sancela njenganani bafowethu. So ngicela nje ukusibandlulula, ukusasoletha ngalendlela kunciphe kakhulu futhi kuphela. Ya singabantu mfowethu, siyaphila nathi. Siyabonga kakhulu mfethu isikhathi osiphe sona. Siyabonga, sicabanga ukuthi nababukeli abalandeli baka Thomas Sberg bayayizwela ukuthi ukhuluma kanjani, ngeke bazoba baxwaye nabani nomunye kade lixwaye Albino, namhlanje uzwile ukuthi lo muntu ofana naye. Siyabonga mabhulu. Okay, Katz, one bafethu. Shine interview man. Ani mangala. Sundelan. Sundelan. Ya right bos. Sanbona matet. Nije amba first. Sanngani dukuna. Simale. Imalla bafethu konda. Ngawungazise babuthi ubani waba message kubena. Ngamosathe phakathi. Okay. Wena Phutiza. Kulekani uphunwa kamashu ka Ed. So Phutiza, ungathi ikuphathe kanjani le film njengoba kade nehluka ngaka nilwa nalento Thomas? Wena uthini propose ukuphatha kanjani le film? Hawu. Ngibana ngiyana nencane ngidala. Ungathi abantu bakuphathe kanjani njengoba sakubona lapha na kwithushu sabantu bayakusaba bayakubalekela, ungathi bakuphathe kanjani emva ukubuka ithu njengoba sebezobuka i3? Mfethu kuyafana konke mfethu, yabo. Ngendlela abantu abenza ngayo, mina sengiyangibona bengijabulela, kodwa manje ngivele ngiphoxeka manje asebenza ngayo. Bakusaba bani? Bayangisaba manje, sengiphatha kabuhlungu ukuthi ngisho ngihlala nabo ke ngiphile nabo, yabo. Sebevele bengazi wena emapuni bakuphatha kanjani abantu ukudlala leya film leyana Thomas Sberg? Haya ngakubona ungathini njengoba abantu bekhopha kangaka umsebenzi wenu, ungathi baniphatha kanjani labantu abadayisa umsebenzi wenu emgaqweni? Yabo abantu abakhopha umsebenzi wethu, angazi futhi yabo, mfowethu, ngendlela esebenza ngakhona impela sekuwes. Sazi namanje noma bani ngiqhubeka ngokho. Ngenxa yokuthi abantu kudla abantu ngomsebenzi wethu. Sebedlile abantu ngomsebenzi wethu, especially lapho kufika kulelizwe. Ngisabona bona mina angikawuboni umphakathi, ngisabona lapho